Let's guys indaba ze1K ZNTV fundalo wasamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbokeli asikubhekele ihamba phambili usukwini namhlanje. UNovalo osolwa ngokubulawa kukaMagaqa ekamsholozi ikubheke ngabomvu ukuqula kwecala kanti wasenkandla ubhunge noNdlunkulu bamakhosi. UNovalo lokuphelelwa itoho lokuba umlawuli kumasipala wesifunda uMzinyathi uZweliphansi Stanley Sikhosana owayimeneja kamasipala waseMzimkhulu. uSikhosana ubosheleke icala lokusocongo wayengunobhala jikelele weANC Youth League uSindiso Magaqa oveze lokhu ngenkathi ke efake isicelo sebheli enkantolo eMantshi yaseMzimkhulu namuhla. Usazogqunywa eStoksini uZweliphansi Stanley Sikhosana othinteka kwelokubulala iqabane uSindiso Magaqa. Ephikisa isicelo sebheli, umshushisi uveze incwadi yenkantolo evela kumnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu eqinisekisa ukuthi uSikhosana wamiswa emsebenzini ngenyanga uNtulikazi ngenxa yokusoleka kuleli cala. Kanti umfowabo kaMufi uthi kabayiboni into ebichazwa umsolwa enkantolo, uphinde wathi kabafuni ayithole ibheli. Asikufuni bayithola ibheli. Azikho kwavalid lezi zizathu zakhe zobacela ibheli. Azikho valid ngesibanga sokuthi kwayinto azikhulumayo azidibani. Akaze kwanto uthi lokuthi akazinto yonke into information imibuzo ayibuzwayo akazinto sometimes becomes aggressive. Sinayo lo feeling kuba nangabeke ukuphuma ngaphandle angakwazi baphazamise abantu aba closer aphazamise uphenyo. Usihlalo wenhlangano iANC kwisifunda iHarry Gwala uthi okufunwa yibo ukuthi umthetho udlale indima yawo. Thina sifisa ukuthi ubulungiswa benzeke. Whether kuyibhayili noma akakuyona ibhayili uyayibona into enjalo because akusho ukuthi mekwibhayili ngaphandle ngeke azaye enkantolo ayoqula ngokwendlela ekushiwo ngayo ngokombuso uyayibona into enjalo. So thina ibhayili ilungelo lakhe likwi-constitution le-Bill of Rights. Kodwa at the same time ubulungiswa nabo buyilokuze bubalulekile for umndeni wakaMagaqa. Uqhube ethi kubaphatha kambi ukubona umunye wabo ephekwa ngembuzo enkantolo. Ngingathi siphatheke kambi ekutheni abanye bethu kwenzeka izinto ngendlela ezenzeka ngayo singazi ukuthi obani kodwa ingalo yomthetho ngoba yinde. Uma seyiqhamuka iqhamuke futhi nomnye wethu ngoba uMagaqa was one of us, uSikhosana was one of us. Ukubulawa kaMagaqa sonke sasingazi ukuthi iqhamuka kuphi. Wake waboshwa uSikhosana wabuye wadedelwa sacabanga mhlambe kusho ukuthi kukhona izinto ezazingahlangana. But manje umbuso uthi zonke izinto zihlangene. Uqala uqinisa ibhawudi kusala kwi-bail application. So ke leyo nto ke iyasiphoxa because amaphoyisa sekuzokwakhiwa i-team ekuthiwa i-National Political Killings Task Team. Kuba kubulalana abantu ababodwa umuntu uyathola nakwamanye ama-region uthola ukuthi iqabane elibulele elinye uyayibo isiphatha kambi leyo nto ngoba akuzona izimfiselo ze-ANC nenhloso zokwakhiwa kwa-ANC. i-ANC ithi masithandane masikhulula abantu ukuthi basebenze njengoba uMandela wayesho ukuthi better life for all. So ke isiphatha kabi ngokwaleyo ndlela ukuthi kuvele kuqhamuke umkhubu ukuthi ukhona ekhaya uyayibo lo nto nje nakube ngakagwetshwa yena kodwa manje uyabona nje mawulalela ukuthi uyabona mangabe kubanjwa omunye wethu ngokufa komunye wethu leyo nto ngeke ize kuphathe kahle uma umholi. Leli cala selihlehliselwe emhlazi ngama-25 kuNcwaba ukuze umshushisi aqhubeke afake imibuzo kumsolo. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1K ZNTV ngibika ngisemzimkhulu. Usekubhekeke ngabomvu ukuqala kokuqula kwamacala athweswe wona uDuduzile Sambudla Zuma indodakazi kaLowe ngumengameli wakuleli uJacob Zuma. Ukusho lokhu ke ekhuluma nabezindaba enkantolo ephakeme yaseThekwini lapho bevele khona kwenziwe izethulo zokundlalela ukuqala kokuqula kwamacala athweswe wona ayamaniswa ke nezibhelu zokuzidabela ngonyaka 2021. Sezibhekiwe izinsuku zokuqala kokuqulwa kwamacala abhekene noDuduzile Zuma Sambudla. Njengoba ke namuhla umbuso kanye nabameli bakhe bevumelene ngo-elethu ukuthi ke sebekulungele ukuqulwa kwalo.
Ekhuluma nabezindaba uZuma Sambudla uveze ukuthi usemagange. I still feel that, but I'm obviously in high spirits and looking forward to November. For the state gave me the charges, so I'm just wearing it proudly on my chest. Lamacala azoqulwa kusukela mhla zili-10 kuye kumhla zingama-21 kuLwezi. Zombili izinhlaka sivezeke ukuthi ofakazi babo sebevivile kanti ke phakathi kwabo kuzoba nochwepheshe bokusebenza kwezinkundla zokuxhumana njengoba umbuso uveze ukuthi ke uzogadla nangezithombe emnyakazo nokunye ke okwabhalwa umsolwa ezinkundleni zakhe zokuxhumana. Indeed, the state is ready to proceed, and as you've seen in court today, the presiding officer has certified the matter trial ready. So it has been adjourned to the 10th of November, where we will proceed with the trial. The state has advised that the witnesses would range between 6 to 8 witnesses. As you've heard, some of them may be expert witnesses, but as advised the court, closer to the time we'd be able in a position to advise the exact number. On a previous occasion, the defense did advise that they were going to make representations to the national director, and we haven't been told that those representations have been made as yet. Kuzokhomleka ukuthi uZuma Sambudla ongaphandle ngebheli yamahala ubeke icala lokubhebhezela ezibhelu kanye ke nelinye lokususa uthuthuva njengenjwayelo upholi baleli qembu belusenkantolo ukuzomeseka kanye namalungu aleli qembu kanti ke ubelokhu ezikhululekele ebingelela bona ke abebezomeseka abe MK bathi ke basamile ekutheni ke ukuboshwa kwakhe kuhlangene nezepolitiki. Sesibalungela ukuthi sibadudule singene ecaleni siqonde khona kodwa ke kufuneka balethe into eziphathekayo esingathi nje tangible facts ukuze kubonakale ngoba njengamanje kusebenziswa ama emotions nanokuthi ke banazo vele inhloso ezithile ngokuthi behlisa isithunzi sika Baba Nxamalala. Sekufuneka thina ke sikwazi ukuvikela ke nombutho ke omkhonto wesizwe ngesikhathi enza ama tweets yena uzenzela ama tweets ke uzenzela ama tweets ngokuba ekwazi ukucommunicate ke nabantu kulula ukucommunicate social media nabantu kodwa akho bantu abathuma ududu abantu abayirespondela nabo beresponde entweni vele naye responde kena njengomuntu njenge-individual ukhohlwe nje ukuthi umntana kababa so kubaningi abantu angabazali ngokwenyama negazi baba umsholozi nabababe nezimvo nelaka elifanayo naye awukwasike bese uthatha ududu ehlalelele kodwa kudunise kube khona umuntu wasePortchefstroom nomunye ose-Eastern Cape onento efanayo eshe naye avume bese uthi kubathunywe uyena ayikho leyo. Kuzokhumleka ukuthi izibhelu zaholela ekutheni kushone inqwaba yabantu esifundazweni iKwaZulu-Natal kanye naseGauteng kanti kwaphinde ke waphazamiseka nomnotho wakuleli ngenxa amabhizinisi avalwa nokunye okuningi. Ezindabeni ze-One KZN TV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Iminyaka kamasipala wasenkandla noNhlanhla Nzuzu uthi ke inhloso yawo yokuhlangana kwenkulumo mpikiswano kanye noNdlunkulu bamakhosi asenkandla ukwenza isiqinisekiso sokuthi ke kuhlomula ngokucacile abesifazane kwintuthuko umasipala edlulisele emphakathini. Umeya uthi ke oNdlunkulu kumele babe yingxenye yokwakha uhulumeni. Umasipala wasenkandla uthi kubalekile ukwakha ubudlelwane kanye noNdlunkulu bamakhosi ukuze babe yingxenye yokwakha uhulumeni. Umeya lo masipala uNhlanhla Nzuzu ubesingetheke inkulumo mpikiswano abesifazane kanye noNdlunkulu bamakhosi asenkandla eShowe. Sizoxoxa ukuthi ke bona bewoNdlunkulu ikuphi bona abakufisayo ukuthuthuka ikakhulukazi ke emabhizinisini ngoba esikhathini samanje kufanele umuntu nomuntu akwazi ukuzakhela okuzomphilisa. So nabo ke sizothi ke nabo abaphumele obala basho ukuthi ke cha thina umkhandlo sifisa ukuthi nisilekelele ngaba uqeqesho kungaba okunye okungalekelela ukuthi amabhizinisi mabewaqala ukuze aqhubeke aye phambili. Futhi siyabona ke ukuthi ukuhlangana kwethu ngoba sineyindlula ichopho zoNdlunkulu vele abanamabhizinisi abawaqhubayo abanye babo eindaweni zamakhosi. Njengoba kuyinyanga abesifazane uNzuzu uthi ke kule nkulumo mpikiswano kuzokhanyuka namasu okulwa ke nezigameko zodlamelo zobulili. Sizoxoxa nakho lokho ukuthi eindaweni zamakhosi uma kukhona abesifazane abahlukunyezwayo kufanele baphumele obala beze kuboNdlunkulu futhi bezoxoxa nabo njengomama besizwe ukuthi ngiyahlukumezeka bese kumenyezwa ke abomthetho ngendlela yakhona. Lokho ngeke size sikushiye ngoba ikhona impela esithi sesikhathele abantu besifazane behlukunyezwa nezingane usuku nosuku. oNdlunkulu bamakhosi abebengxenyeke lo mcimbi banxusa uhulumeni ukuba kasebenzisane nabo ukuze kuthuthukiswe abesifazane ezindaweni zamakhosi. Okokuqala nje ukuthuthukiswa kwethu njengoNdlunkulu ukuze nathi sikwazi ukuthuthukisa
abesifazane abakhona endaweni. Bese mase sisuka lapho ke sekulula ukuthi kwazi ukusebenzeka nathi sesiqonda kahle ukuthi kufanele senze njani ngoba siyakhulisana. Siyafisa ukuba ingxenye ukuthi umasipala nathi kuzo zonke izinto athuthukisa ngazo emphathi esifake nathi izingxenye abantu besifazane njengondlunkulu ke sikwazi ukuthola izinto nathi sikwazi ukuyolekelela abantu besifazane abasakhele eindaweni zamakhosi ngoba bahluphekile sibakhumbuze nabo ukuthi kumele bakwazi ukuphuma batshale indawo zamakhosi zineindawo eziningi ezidinga ngaso sonke isikhathi ukuthi ngathi zingasetshenziswa ukuze ke zisetshenziswa biza ukuba umasipala usondele kithi njengabaholi esikhona endaweni ukuze sisondeze abantu sibanikeze indawo abantu sibakhulekele nasemakhosini bebanikeze indawo ukuze bekwazi ukulima umasipala usondeze izinto zokulima ukuze abantu bekwazi ukuyithuthukisa ukuxosha igadi eziko. Izindaba ezenziwa KZN TV uBinkosi Mthembu eShowe. Imiyaka kamasipala waseMfolozi Nyakatho likaMthani yoXolani Bhengu uthi ke akusiwo umsebenzi amaphoyisa kuphela ukula nesihlava sokuhlumeza ngobulili phecelezi GBV kodwa ke kudingeka ukuthi umphakathi bamsane nezihlakazo ezokuphepha ukuze ke kunqandwe lesihlava. uBhengu kusho lokho ngenkathi beqhubeka ke imashe nokuthula kanye nenkulumo ngxoxo nomphakathi ngamasu kokunqanda lesihlava enhlabosini kuWard 10 kweSakamthethwa. Lawa ke ngamalungu omphakathi kuWard 10 enhlabosini kweSakamthethwa abephume ngobuningi bawo kwimashe nokuthula elisana nesihlava sokuhlumeza ngobulili phecelezi GBV. Laba ke bebephethe izinqondo ezinembhalo eyahlukene elisana nalesihlava. Imiyaka kamasipala waseMfolozi uXolani Bhengu uthi ziyakhathaza kakhulu isigameko zokubulawa nokuhlukunyezwa abantu besifazane nezingane kanjalo ke namacala okudlwengula kule ndawo. Ngakho le mashi nenkulumo ngxoxo nomphakathi wakule ndawo ngeminye ke imizamo yokuthola umnyombo kanjalo ke namaqhinga okubhekana nalesihlava. Kunama cases esinawo lana adlulile kwama5 athinta ukuhlukumezeka kweingane ezifunda ePrimary School. Uyabona ke mangabe kukhulunywa ngengane efunda ePrimary School kuyakutshela ukuthi sikhuluma ngomuntu ongakanani. Kuso lesi sigodi siyakhumbula ngonyaka ophelile kwakade kunomkhosi wokubungaza kwentombi. Inkosi yakwaMthethwa yakhuluma ngomntwana wekade eyintombi into kodwa wahlukumezeka wayithola ngeselo netshitshi. Kwenzeke kuso lesi sigodi sikusona. Ngakho ke silana ke namhlanje kuzothi sizonxusa wonke umuntu ukuthi akabambe iqhaza. Lo msebenzi akusiona umsebenzi wamaphoyisa kuphela, akusiona umsebenzi kamasipala, akusiona umsebenzi wabafundisi, akuwona umsebenzi wenduna. Kodwa wonke umuntu ongumhlali walana siyafisa ukuthi akabambe iqhaza. Ukubona ukwanda kwalezi zigameko emphakathini upholile bomphakathi kunqume kuba kuhlanganise umphakathi kukhulunywe ke ngalezi ingqinamba ukuthi ke kubhekana kanjani nazo kube sexa kakhulu ukuthalaliswa kwamacala okudlwengula engabikwe emaphoyiseni njengoba lokho kungahambisani nomthetho futhi ke kubhebhethekisa nazo izigameko zokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane. Udaba oluthinta ukudlwengula nokuhlukumezeka khona ukuhlukumezeka okuphoqa ukuthi udaba ludlulele emaphoyiseni kwambonambi. Sikhuluma nje kukhona abaseyidokisini ayisimelene kakhulu nalokho ukuthi udaba oluthinta ukukhuleliswa kweingane udlwengulwa kweingane noma ukuhlukumezeka noma kwahlobo luni kuthiwe luzokhulunywa emndeleni kushashazelwana ngeimbozi akwenzeki lapho kwaMthethwa futhi sithi ngeke kuze kwenzeke siza kumela sisekhona noma singasekho ngeke kuze kwenzeke lapha kwaMthethwa. uBhengu uthi akusibo kuphela abantu besifazane abahlukunyezwayo kepha ke namadoda ayakuthola ukuhlukumezeka ngakho awabike ngalezi igameko engafeli ngaphakathi ngoba ezinye zazo izona ezigcina esolele kutheni ke kuze kubulawa abantu besifazane. Impela ama-stats aveza ukuthi akubona bodwa abantu besifazane abahlukunyezwayo. Bakhona nabesilisa abahlukumezekayo bese beyathula njengamadoda befele ngaphakathi bese kuthi laba bhodla khona sebebhodla sebenza umonakalo. Ngakho ke ngiyafisa ukunxusa uma sikhuza ukuhlukumezana sikhuza ukuhlukumezwa kwabantu besifazane nezingane nokuhlukunyezwa kwamadoda ehlukunyezwa amakhosikazi awaganile lokho okubenza ukuthi bagcine bethathe inqumo esizogcina ziba nemphumela emibi. Mina njengomuntu esifazane ngiyakholelwa ekutheni kumele umuntu mangabe ehlukumezeka kumele abike angathuli ukuze azothola usizo aphume ekuhlukumezekeni. Ngiyafisa kuwo wonke umuntu noma ngasesiyo wesifazane mawuhlukumezekile khuluma, speak out, sekwanele, enough is enough, ayiphele lento. Asithishelele edolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu.
Asikwamukele ke mbukeli bukele zona indaba ze1 KZN TV nazi ihlokwana kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Unovalo osolwa ngokubulawa kukaMagaqa ekamsholozi ikubheke ngabomvu ukuqula kwecala kanti wasenkandla ubhunge noNdlunkulu bamakhosi. Njengendlela yokuqinisekisa ukuphepha nenhlalakahle emphakathini ukhomishana wamajele kuleli uMakhothi Thobagale uqhubeke umkhankaso wokugasela kungazelele bani emakhaya eziboshwe sezadedelwa ngoshwele eMlazi. Ekhuluma nabezindaba uMakhothi uveze ukuthi ke laba babeboshelwe ngamacala okuhlukumeza ngokubulili kanti ke bagasele kule ndawo ngoba befuna kuzoqinisekisa ukuthi lezi iboshwa ziyayilandela yonke imigomo yazo yokudedelwa. Abamajele baqhubha umkhankaso wokulandelela ukuziphatha kweziboshwa ezidedelwe ngoshwele ezazenze amacala ayamene nodlame lobulili. Inhloso ukuqinisekisa ke ukuthi kaziphinde sibile ebugebengwini. It's a campaign that we are utilizing to highlight the importance of ensuring that we keep women safe, we keep children safe, we keep the girl child safe. So with this campaign, we are ensuring that these parolees do not end up reoffending, and we are also ensuring that we have interactions with their families, the neighbors, just to also be on the side of crime prevention to say that we don't want these types of crimes to continue to be committed, and obviously we do not tolerate or want crime at all. Nomkhankaso uqhutshwa ukuqhakambisa inyaka yabesibhudama abamajele bathi kunesigameko lapho bebhadama khona iziboshwa zingayilandeli imigomo yazo yokudedelwa nokunye okuningi kanti bakhuthaza imindeni nemphakathi yonkana ibike ngalokho ukuze ke babuyiselwe ekhulukuthu. Umakhothi uthi yize abesifazana nabo bebasohlangothini lokuhlukumeza bancane kakhulu aboboshelwe lolu hlobo lodlame. When it comes to the numbers, total numbers of those that are incarcerated and those that are serving their sentences under parole, the number of women is very little. Totally, for instance, in the system, with regards to those that are currently serving their sentences, it's just above 5,000. And we are comparing that to the population of more than 160,000. So we are also saying that we need to assist these women, but at the same time we need to deal with the elephant is in the room. Most crimes are committed by men, and that's why we need to address that specifically also. Omunye waboshiwe uthi ke akaziboni ephula imithetho yakhe kashwele. Ngatholakala ngisecaleni ngagcina ngilikomithile le crime elagcina lifaka umuntu wesifazane phakathi kwakuyi house breaking and rape. Ngagcina ngiyithola sengikhwetshwe iminyaka u25 ukuhlala ejele. Ngahamba iminyaka yami impilo yami yonke ngisejele kulo life sentence ngize ngabuya nje kulonyaka kumhla ka20 January. Ngakho ngise uma ngithi ngiyabuka ukuhlala wami ngaphandle nabantu kubalekile ngoba isikhathi engisihlala ejele singwested kakhulu, ngilahlekelwa abazali, ngalahlekelwa emndeni, ngabuya ingane eziningi igcwele ekhaya ngingazazi ukunisha amagama azo, nazo ingangazi ixake ukuthi owakephi lo malume lo. Kuze kube manje angimazi ukuthi wayiboshelweni ngoba naye akaza ngitshele futhi nama ngifuni lo ngimgumba ngimbuza ukuthi konje woboshelweni, kodwa nje hey ngase ngikhathele iWestville. Awu iWestville. Ezindabeni ze1 KZN TV kube kuntomkhona Mvubo eThekwini. Abasebenzi bamabhasi SMT athutha umphakathi okesakamthethwa babeke iphansi amathuluzi bekhala ngomqashi ongaxhumani nabo ngendlela efanele uma ke ithatha izinqumo ezithinta abasebenzi. Uxolani Ndwandwe onguhlalo wekomiti labasebenzi uthi akukho ke ukusebenzisana okuhle phakathi kwabasebenzi nomqashi. Labasebenzi abangabashayeli bamabhasi baduve ngaphandle kwedepho yamabhasi empangeni bakhala ngokuthi ungacaci ukusebenzisana phakathi kwenkampani yamabhasi SMT kanye nenkampani Mathuna ikona imbangela izinkinga ababhekene nazo. Sizokhumbula ke ekuthenini sikuyinkampani egcine ithathwa njengo SMT okube nezinkinga ngokungaqashe kwabasebenzi njengoba inkampani endala engathi yabadiliza abasebenzi ibisi announce ukuthi yayi-withdrawa umdilizo kubasebenzi izosebenza ngokubambisana no-SMT. u-SMT uzoba inkampani ye-operation bese kuthi uMathuna inkampani endala ibe khona yona ngabasebenzi, abasebenzi kube ngabayo.
okwenza ukuthi ke inkinga ezindala beyivele zikhona kumathuna zabasebenzi kuphinde kulokhu kuqhutshekiwe kuhlalwa phansi kukhulunywa ngazo up until now ngoba amanye ama point okuyiwona akuyi grievance yabasebenzi abayifakile ukuthi kuxoxiswane nomqashi ukuze kube nokuthula nozinzo amanye amadala cisha na more than 5 years ekhona Ukungaxhumani ngendlela komqashi nabasebenzi kanye nezimali ezibanjwayo zesikhwama iProvident Fund ezingaveli kwisikhwama nazo ezibanjwayo kubo kungokunye ke okuthukuthaliseka abasebenzi. I-communication kunanoma ngabe yini eguqukayo emsebenzini kunalento ethi emthethweni kufanele makambe kune leadership ne-union kuconsultwe ukuze kubhekwe izimo zomsebenzi kubhekwe izimo zabasebenzi kanjalo nezomqashi bese kuthi ngokuvumelana bese kuqhubekwa naleyo process. Okunye kwazo for example kunesimo la umqashi kufanele lethe khona i-counseling kubasebenzi kunesimo la kufanele kulethwe some of i-training ngamabhasi athile ka-SNT okuyinto engazange yaconsultwa nakancane. Kunesimo sokuqondiswa kwegwegwe kubasebenzi lapho kufanele kulandelwe kusetshenziswe umyalelo wepolicy yecompany eyethulwa kubasebenzi okuthe kubonakala kwase kunepolicy entsha abangayazi abasebenzi abangazange bathulelwa yona ebisisetshenziswa. Abagibeli basisakamthethwa basale dengwane ke izolo bengenazi izinto zokubuyeleka emakhaya kulandela ukuthi abasebenzi bamabhasi bebeke phansi amathuluzi bekhala ukuthi umqashi wabo ubaphethe ngesandla sensimbi. Okuwesi kakhulu ke okubese kuthinta inhliziyo zabasebenzi kube khona la abasebenzi behamba beyofuna khona usizo ngolweze imali ngaphandle njengabantu abasebenzayo bazithola bengasamukelekile njengabantu abasemsebenzini. So kwenziwe futhi lokho kwahlalwa phansi nomqashi ukuthi akake ba-address abasebenzi leso simo bengabhekana naso kanjani. Kodwa umqashi obemela umqashi wakhuluma ukuthi lokho kuyodinga ukuthi umuntu ahamba lapha ashayise khona athole khona inkinga afika afuna abuye nento eshoyo ukuthi kuthiwani ezoyiletha kuyena. Amabhasi okwamanje akwaziwa ukuthi azobelana neke emgwaqeni ukuthutha komphakathi. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubinkosi Nhle Mthembo empangeni. Ukwanda kwezigameko zokunukubezwa ngokucansi kwezingane sekuholeleke ekutheni umphakathi wasesigodini eMgungundlovu usukumeke ulwisane lesihlava. Namuhla lo mphakathi uhlanganyele ndawonye nezihlaka ezahlukene ngenhloso yokuqwashisana nokubhekana nalesihlava. Umphakathi wasesigodini uthi kubhlungu ukubona abantwana behlukumezeka ikakhulukazi ngokocansi. Ubhlungu okwenzeka la ka-12 endaweni kakhulukazi yasesigodini sekuze kwaziwe nje ukuthi izingane ziyareshwa kubhlungu zihlukumezile kuningi. Uma ngabe ufika mhlambe esikoleni kovo esigodini nakwezinye izikole uyezwa nabasebenza khona ukuthi izingane sezihlukumezile ezinye ziyakhulelwa zifika ema high school seyikhulelwe vele sezinabantu bazo khona la e-primary ko grade 7. Nempendulo sozifuna ukuthi njoba siveze izwi lethu namhlanje kuthiweni uhulumeni utheni noma abaphathi bethu batheni ngaloko esikwenzile istep esilandela solo silandela kancane solo sihlala sikhona ngaso sonke isikhathi. Oyikhansela kule ndawo uthi ziphezulu izibalo zabantwana bahlukumezekayo. Bese kufika umphathi wasekliniki uSister Gabela esigodini ezo report ukuthi ayi engazi ukuthi banike ama cases anyukaya avele ekliniki njalo abantwana abanikubezwe emakhaya. Then bese sihlala phansi ke ne-war room committee clinic committee zamuhlanganisa ukuthi ikuphi esingakwenza izumphakathi usidlulisa awareness ezisildu umphakathi. Then bese sihlala sihlala usuku namhlanje sike salihlela before kodwa la collapse ngenxa yama logistics athizeni but sathi ahlehli siyabuyela kulona. Obomphakathi uthi ukuhlukumezeka kuphazamisa nasesikoleni. Lento yokuripha abantwana kuyinto embi kakhulu enza ukuthi abantwana bangakwazi ukuperforma kahle esikoleni, enza ukuthi abazali bangakwazi ukuthi abantwana babo ezikoleni, enza ukuthi izingane ziphazamiseke nangokwengqondo ngoba nosizo oluncane fana nokuthi abantu the perpetrators akababambeki noma sebanjiwe uyabisabisa umntwana uthola umntwana ukuthi uhlele ekhaya uyasaba nalento engakwazi ukuyikhuluma asaba ngisho ukuyikhuluma nothisha ngoba usaba lo muntu ozobulala umndeni wakhe nozobulala ingane. Kanti laba bathi maningi amacala angabikwa kwabomthetho. So sizozama la cases akhona report emakliniki sithathe ama cases siwafake ngalo yomthetho ukuze sikwazi abantu abenza lokho lobo bubi lobo bajazz. So sizohlala ke sihlehle sizolokho silandele namapolice sihamba kanjani case isikuphi somphakathi sibe khona uma bethi umsolo uyathatha usenkantolo kuyofanele siphinde futhi sisukume ezikhomisa again sihambe senkantolo sokufaka ingcindezi kwi justice system lethu cha lo muntu akadeserve ukuphila nabantu kahle kahle. Kanti kuphinde kwanxuswa ukuba kufundiswe nabantwana babafana. Ngiyafisa ukuthi umphakathi wonke ukwazi ukufunda
ukufundisa kakhulu abantwana the boy child kube nabantwana besilisa abakwazi ukufundiswa obaba ngoba masibheka ebantwana bethu abazali babafana abekho sometimes the cause of these things uthola ukuthi abantwana bafundisiwe bafana ukuthi bayiphatha kanjani babone emakhaya kuliwa babone ukuthi solution yokuthi ugrebe umntwana umshaye beside ukuthi bahlale nabo bakhuluma so lento eyenzakala namhlanje to me is very important. Izindabeni ze-1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisesigodini eMgungundlovu. Siphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Siphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze-1KZN TV sikukhumbuze kube kuyizona behamba phambili osona namhlanje. Unovalo osolwa ngokubulawa kukaMagaqa ekamsholozi ikubheke ngabomvu ukuqula kwecala kanti wasenkandla ubhunge noNdlunkulu bamakhosi. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Rand lakuleli lu 17.54 cent emaqhathiswa nedola libo 20.53 cent emaqhathiswa nopondo libo 23.83 cent emaqhathiswa neeuro igolide lona lu $3,359.15 cent ounce olangahluziwe wona u$65.63 cents umphongolo. Ake sibheke ke ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi wamabhokobhoko uRasi Erasmus udalule ukuthi ke bazoqhubeka nokusebenzisa abadlali abahlukene emidlalweni ezayo ukuze ke sikhule isibalo sabaseqophelweni eliphezulu abakulungela ukudlala kuzona zonke izindawo. Amabhokobhoko asakha ke iqembu elizodlala endebeni yomhlaba ka-2027 njengoba ke esenqobelo umqhudelwano kabili kulandelana ngo-2019 nango-2023. uErasmus nethimba lakhe bathi ke bazi kamhlophe ukuthi ke kunabadlali ababeyingxenye leli yompumelelo asebehanjelwe iminyaka okwenza babone ke kubaluleka kokuletha abasha abazoyisa iqembu phambili kodwa futhi bagcine abayinsika yeqembu abanamava. Ngomgqibelo ke azovula iRugby Championship ngokududulana ke neAustralia eEllis Park eGoli ngehola lesihlanu ntambama. Nasike isimo sezulu sakusasa esingalindeleka. Bukeli ziyaguqa bese kuphathela zona osukwini namhlanje. Mina nawe ke sihlangana kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Sale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.